Ziyakhala manje. Ziyakhala manje. Right. Akekho right. I always get too busy with my life. Nginempilo encane engazenzela yona engijabulisayo. So nje ondaba zo social media and telling my side of the story. I'm too old for that. Thanks. Fiyambona udinga usizo, help her. We've tried. Sizamile ukumsiza ezumndeni wethu. Ezumndeni wakhe, I'm sorry. Sizamile. Akathanda. Ziyakhala manje. Ziyakhala manje. One of phambili protects. Anginawo amaningi ngawasho ekugcineni mina uma wami. Do you want to use udumo indumba yakhe? Do you really want to use indumba yakhe? Yes, I do, but hayi ngale ndlela mhlawumbe yena ayibeka ngayo. So ekhaya mangabe kukhona izangoma ezu2 akwazi kuba khona indumba ezu2. So vele we've been working together. Uma ubusy kakhulu. Yashutha nje ubusy, she's too busy attend ama events. So mina I've been training amathwasa throughout imino bethwasisa. So bengisebenza endumbeni yakhe even when she went to Joburg esebenza khona wangishiya namathwasa akhe ngasebenza ingane zazizaphuthula. So now because I don't know what makes her angazi ukuthi yini menza ukuthi angasathanda ukuthi nene ngisebenza endumbeni yakhe. So but hayi ukuthi ngifuna ukungena ngendluzule, no. I've been working there. Kodwa leqhoza nodladla uzokhathala uma toxic. Not my cup of tea. Umama akafune ukutshela if wrong inking shame. I have nothing to say because you used to induma not ukumphuca yona. It's yes, I know. I ukuthi ngifuna ukumphuca yona. Uma left wahamba like hi. And then when she left, vele mina bengumuntu osebenzayo endumbeni. So when she left, I stopped advertise my work, but people would still come befuna ukusetshenzwa. So ngesinye isikhathi mhlawumbe uthola ukuthi mengabe engicasukele angafuni ukuthi ngisebenze endumbeni, uthola ukuthi iclient selifikile sengigqokile ngilindele ukuyosebenza, and then I would go ngiyosebenza esigangeni. And that would piss her off because angena umuntu osanda ukukhuluma vele sidalwa angikho good ngamagama, but ngiyawusanda umsebenzi wami. Bengihamba ngiyosebenza esigangeni. Inkunzi, yes, you are very right. Inkunzi empilo ayihlalelana. Ngigqoka icathulo ephakeme zodwa mina. Ziyakhala manje. Ama flat. Ziyakhala manje. I can't speak bad about my mom, guys. Ivuliwe indumba. No, akaxoshwanga wayihambela uma. It's just that bafuna uma akakuthanda ukuthula, like wafuna ukuhamba kube ngathi kuxatshene, kanti vele uma ukhulile sinamaphupho besinawo. Sike sahlala eCape Town, mhlawumbe you guys have heard that mhlawumbe ku show noma mengabe live. Sike sahamba siyohlala eCape Town, sihlupheka kakhulu and sinezinto besifisa like ukuthenga isite sakhe nani. So uma wayithola isite wahamba yokwakha khona, but I feel like wasefuna akakuthanda ukuthula, so wasefuna ukuhamba ngendlela embi kube ngathi manje uxakaza xoshwe umuntu. Nanokuthi like guys, uma niyamazi ukuthi umuntu kanjani nihlezi nimbona la live, she's very aggressive and mina ngikhule ngimhlonipha ngimsaba futhi uma wami ngeke ngize ngixoxe uma. Guys, come on, cabanga sengithi mahamba la ekhaya naye thathe impahla zakhe, doesn't make sense. So ezinye izinto guys, I know nani necabanga, but hayi ukuthi ngiyamsola, but nje put 2 and 2 together, like other things just don't make sense. Very aggressive, and it's not some understanding ngoba singane zakhe sikhule kanje. Bayamazi, I don't know what babuza. I feel like yeah, abantu bayamazi, but I feel like people tend to have like
but they turn a blind eye on things ngoba ngifila ngathi yabona I think kuhlungu ukudila nomuntu onabantu abamkhonzile yabo because you never get to share your side of the story and people take it. Abantu will always go with umuntu abamthandayo. Ang-act mina angiyona influencer futhi nje so ziyakhala manje ziyakhala manje. I just realized no samgelisiwe what you're saying yabo lento eshoyo ingiphathisa ngohlevana because it's not who I am and I feel like no it's not like that. People are saying like no I'm not like that because I would never. I respect umsebenzi wami edlozi kakhulu. I would never umuntu mefikile like itwice amafikile noma iclient malifikile mina ngivele ngiyibonela ingane egxiza amafinyela nje you know not in a bad way but like angimboni umuntu ozosizwa lekhaya ngokwedlozi kanjalo udladla simthandile as inganyela ekhaya ibizothwasa and I think lento kadladla even ingicasule ngoba like moyibuka ngathi yangifanele yabo but it's not like that. It's really not like that and yeah ngixolela Nkosi yami mina ngikho good kakhulu ngamagama. Ngekho social media isicefe ukuthi sekukhona social media ave nginamahloni lapha ngilisaba ihlazo hawu mabe ngisaba ihlazo xaza mafinyile not mzukwase not kanjalo mhlawumbe ngendlela embi but ngisho ukuthi like ngivele ngibone nje like isiguli umuntu engimele ngimlaphe for phuma hamba. Yeah, muhle nadla. Yo guys nina nikhuluma izinto ezingekho right yazini like angazi ngathi ngiyanisola nani ukuthi anikho right. Yes, ngiyabonga wenolu ngiyabonga sis. But impilo yethu le like abanye abantu bayangifonela like abantu abangani bami but abangekho close kumina bayangifonela right like I'm fine abangani bami bangempela abasayibuzi nokuyibuza le nto because they know ziyakhala manje for like my ziyakhala manje